uhambo lwanamuhla lwesigodlweni? Ngithokoza kakhulu ithuba, ngiyabingelela ukubingelele nakubethameli bendawo. Usuku lwanamhlanje ngokufushane kuthe mhlambe emasontweni amabili amathathu edlule isilo uMesizulu yahlonza ukuba ngibe isihlalo chairperson we-King's Council. Amashe ngeke athe mayezwa lokhu ngokwesiko nangokuhlonipha njengoba singamaZulu futhi sisondele eNdlunkulu, abakwaButhelezi babona ukuthi fanele bacele usuku esilweni ukuba beze bazobonga ngoba singihlonze ukuba ngenze lo msebenzi, singithuka ukuba ngenze lo msebenzi. Sasike silo sesinika-ke lolu suku lwanamhlanje lisinike uthando ukuthi singeza namhlanje njengoba silapha-ke ngokufushane. Amashe ngathe nje azokhuleka esilweni athi esethamela abekhuleka ethokoza ukuba iso laso libheke ngakithi kwaButhelezi noma kumlando ukhona ukuthi kwaButhelezi kade abesebenza kuleli qhaza lapha eNdlunkulu. Ngalokho-ke namhlanje ukuthi bazothokoza Amashe, ngazobongela inkosi yawo eyimina ayibongele nabo njengesizwe sakwaButhelezi ngaleso sinqumo sesilo. Sokalisa mhlambe abaningi nezinkulumo kade zikhona ngaphakathi beziveza kakhulu inselelo yokuhlanganisa umuzi wenkosi mhlawumbe umnjokombane uwonke nje, mhlawumbe inselelo kakhulu ibheke kuwena Sokalisa. Mhlawumbe ke ngokwakho kukhona oyimisela ukukwenza uqinisekisa ukuthi iNdlunkulu iyahlangana ukuze isizwe sonke singaboni ukuhlukana bekukhona nokade lokhu kukhulunywa yonke leminyaka. Ngithokoza kakhulu. Ngaqala nje ngokusho ukuthi ngithanda ukuba ngicacise ukuthi akukho umlingo engiza nawo abathi ngesilver bullet, kodwa ngoba into esiza ukuthi vele nami kusekhaya eNdlunkulu, hhayi ukuthi sengizoba ne-access eNdlunkulu ngoba senginalesikhundla. Umntwana wayekujwayele ukusho lokho ukuthi khona abantu abacabanga ukuthi bayundunankulu mayesephumile uyobe engasaxhumene nangayiphi indlela neNdlunkulu. Wayechaza kakucacisa ukuthi namhlazane ephumayo ngoba vele ngelilanga uyophuma ngoba mdala, kufanele bahlale bazi ukuthi isilo njengomzukulu wakho uyohlala esigulile lapha ekhaya. Ngasho-ke the same thing imina i-access yami ukungena la ekhaya isilo singilo msebenzi angingeni ngoba senginesikhundla noma isikhundla ngaba nginaso namhlanje, kodwa le nselelo oyibekayo inselelo esiyazi sonke mawumZulu esibhekene nayo noma imuphi umndeni ngisho ifamily nje kubanje bedlulele-ke mayibanzi. Kodwa leyo enye izinto ezimqoka mhlawumbe engayibeka ukuthi ibhekene nathi ukuthi sihlanganise hhayi iNdlunkulu kuphela namakhosi nesilo, konke lokho kufanele ukuthi sifake kakhulu ihlombe kuko. Sokalisa ukwaphawula nalo ukuthi isikhundla lesi awubheke inzuzo kusona usenza nje kodwa ukukhathalela uZulu nesilo, mhlawumbe ungathini kulowo kwezona? Ngibone ukuthi umqoka kakhulu lokhu ngoba sekusuke umsindo omkhulu khona omunye obize othe khona amalulwane, kodwa kusho mina-ke lokho ukuthi sekunomsindo omkhulu ukuthi isilo singidle ngalo sikhohlisana ngane ngalesikhundla. Yikho nje ngiqale kade ngichaza manje ukuthi isikhundla sithokushuku noma lesikhundla singahamba kusasa umsebenzi wami, kodwa njengoba ngisho akho angazi nokuthi yini inzuzo yalesikhundla isalari yaso. Kuthe kuphela uma ngabe siqhamuka ukuthi kufanele ngisize ngithunywe lapha ekhaya ngigijime ngenza lokho kuphela, kodwa lesikhundla yilokho kumqoka engibona ukuthi lilithuba lihle ngokuthi ngichazele isizwe ukuthi futhi enye into engibona ukuthi kufanele ngiyicacise ngoba akufuneki ukudideka. Khona abadidanisa lesi sikhundla lomndunankulu, lesikhundla sixubene neze lomndunankulu, kodwa ngithatha ngokuthi ngoba bengazi lesikhundla nje esokuba usihlalo we-King's Council asithintene nesikaNdlunkulu. Umndunankulu noma isilo noma esekhona noma sesilawule lidlobane, lesi sikhundla asikushabalala ukuthi sigwinywe esinye mase kukhona umndunankulu. Lokho ngiyalithokozela kakhulu lelo thuba ngoba bengifisa kakhulu ukucacisa ukuthi lesi sikhundla empeleni ukusebenzela isizwe. Siyathokoza.